Yewe ngeneza wethu impela shubile sibona lapha ngokuphela umthakathi kumfanda abandaba ke wenye ke yamamashi ke engaphansi kwayo ke insizwa ke nokwenziza ke development ke foundation kanti ke ngeneza wethu impela ke yena ke uphela umthakathi kube sephindule ke esinyenye ke yena ke umfama Ncinza ke umlungisi ke welakho kwezinsolo ke zokufumbathiso ke imali elinganiselo ke ku3 million rand ke uyena ke upresident ke uCyril Ramaphosa wona kumhlangene ke babe nawo bafuna ngaphala masikhulu makhulu yona ke Mbosi MTV hayi ke ake sinithulela yona ke le video kaphela umthakathi nizwele mathupha sathatha isinqumo thina into iqalwe umuntu wesifazane nibayeke laba abakhuluma manje bethi uphakela ufuna ukuthatha into umuntu wesifazane uphakela ngabahlonipha abantu besifazane ngaba ngokuqala ukuthatha isinqumo sokuthatha insizwa ngiyovikela ingane yakwethu engangiyibona yenza into enhle ngivele nginawo umsebenzi engiwenzayo okhona owaziwayo so ke laba aba excited manje abafuna ukuxova ingane yakwethu uMangobese abayeke ngoba yimi engingacoveki ila nawe umuke wangixhaphaza ngoba mina kangixhaphaza umuntu mina nami nginawo amandla okuxhaphaza abantu ziningabe izinto engizaziyo mina ezenziwa ngabantu la angiyikhulumi ngoba ngizokwenzani mase ngikukhulumile waphoxeka umuntu mina ngizobe bese ngiba yini ngizoqhubeka ngibe indoda ngikhuluma into indoda yazoyikhuluma kimi ngoba ingethemba ngivuke kusasa mina ngihambe ngiyixoxela amanye amadoda ngiseyindoda nima nginjalo indoda ifa nezinto ezimbi ezenziwa ngamanye amadoda phambi kwayo yathi ngoba kwakukhona okwami makungalimazanga mina nomndeni wami awuthi ngibuyeke icala elingafihlwa mawubona umnteba umbamba oqotsheni ubiza abantu uthi nangu yeba awulindi umuntu antshontsha aqede azahamba yolala ulinde inyanga wena bese ubuya ngakusasa ubuya after 2 months uzothi hayi wayentshontsha 2 weeks back yini sekuphelele imali wawintshontsha naye yini ngoba phela yona into engakwenza ukhulume leyo so ke asiyekeni ukuxoveka ningavumi khiphani ipolitiki hambani niyovota nibona nivotela abantu abarong kanjena nje ukuthanda iqembu nomuntu ngaphezulu kwezwe